Bata ngwelo kwa ujaji. Baba jaji. Ujaja. Ukona wako mina ngiyabiza inombolo kuphela akusebenzisani nawo. Ujaja lokho ukona ngaphakathi kwena ukuthi wambona lo wachaza wamuhle noma wamuhle la bagqoke ngakho. Amaphuzu awekho 100%. Awekho no. Kuya ngawe ukuthi lo ukonishe bani lo ukonishe bani use kube lula kwethu uma usubabisa ukwazi ukubona isikho sakho kahle ngani uwani lo njoyelo uthungelo ufongelo ngoba ngiyeza manje kuqala sesibili sithi siqale lo kunamba 4 qala ozobisa ezindayi stage uyenza uwani qala ukuthi yonke into isibakele ngakhala ke ejajini ikhulume kwezabana wonke umuntu yaqaba ukudonga phandle umzile ngendlela izwi elikhulu ngayo. Sicela unumber 1 as a stage.
singatheli kakhulu.
Ngeshwa-ke angitshilanga le namba yakuthi bangakanani. Uyobiza lezo note laboketi. Woza number 4. Woza number 4.
And what number was here? Was the number 6.
Vai și ele, kinganya na pet.
Okay. Yo una mesi, hotel tapa kasiti. Bang chelu tapa lo dana yo ko. Jana de kimena sam una pache. Wo sana pache.
Seyidlisile mfazi. Angabonakali kahle. Valelisa. Saqala ukuselana ukuthi ngani lo 1 1 2 1 3 1 4. So mnika isikhathi esikholeja. Kancane. Ngithembisile nami mhlawumbe wena ozayo hayi. Isisizwe ngicreator. It's 35 years. Sokukhona lebecheke isikhathi ijaji isikholeja. Nabo bethu uvela ke isu ipilo suthi bamaphilisi. Ikhona. Kodwa